ngaso sonke isikhathi ngibuswa yileli izwi lithi phefumulo wami bonke uJehova ungakhohlwa imisebenzi yonke yakhe emihle yomusa. Ngithi mangiyibona impilo yami ngicabange ukuthi uNkulunkulu azange abe nomusa kumina. Ngabe ngini namhlanje uNkulunkulu wangenzela umusa wakhe ngaba khona. Ngifisa ukuthi sifunde ivesi engicabanga ukuthi kufanele kube umgogodla hayi wonke umuntu omusha nje kodwa wonke umuntu okholwayo kufuneka abe umgogodla waleli izwi. Incwadi yokuqala kaMpostoli Paul abhalela uTimotheo, First Epistle of St. Paul to Timothy, chapter 4, sahluko sesine, ivesi le-12, verse 12. Nalazi el-chorus, uyokwenza unqobo mawulingwa akasoze akhohlwa nguwe themba njalo izethembiso zakhe uyokwenza unqobe uyokwenza unqobe umawulingwa akasoze akhohlwa nguwe themba njalo izethembiso zakhe uyokwenza unqobe asilifake ivavavuma uqala fake nokunye uyokwenza unqobe mawulingwa akasoze akhohlwa nguwe izethembiso zakhe First Epistle of St. Paul to Timothy, chapter 4, verse 12. Whatever version. In the name of Jesus Christ, we bless your name. Now, in a nutshell, in the show, Apostle Paul like Timothy talks to the character ukuziphatha kuka Timothy. Ngamanye amazwi ukhuluma ngokuthi uma umuntu esesindisiwe, uma umuntu esethu Kristu, there is a certain type of conduct
i-character yakhe kufuneka ukuthi must speak to what he says. Lokho kushoyo must be translated to your life. Ube yilento othi wena uyona. Nabangazange bamfumane babona umehluko phakathi kwakho ufumene nongafumananga. Babona izenzo zabo bengafumananga uKristu baqhathanise nezakho wena ufumene. Amen. Usho kanjalo. In a nutshell, he is speaking to the character of a saved person. La. Uthi ke ungavumeli abantu babadelela ubusha bakho. Ngamanye amazwi i-character yakho ukuziphatha kwakho kuyenza ukuthi abantu bakuhloniphe. Amen. Noma bakubukele phansi. Uyazi ukuthi umuntu mekhuluma ngawe athi ungangitsheli ngalowo. Ngithi yabo yilokho okukhulunywa uMpostoli Paul lokho uTimotheo ukuthi abangasha abantu ukuthi ayisuka ungangitsheli ngalowo. Uthi umuntu uyamtshela ukuthi usibani uthe uzwe ngoba hayi ungabe ithatha serious into eshiwa yilowo. Ngithi yabo kusho ukuthi laphana the character is tarnished. I-character yakhe kusho ukuthi ingcolo ngamanye amazwi abamazeli izinto ezinhle. If you understand what I'm saying. Uthi ke iba isibonelo kwabakholwayo nakwabakholwayo basibonelo nekholwa nonke niyabazalwa nonke kodwa wena iba isibonelo ngokuthi kube khona ezinye izinto mhlambe ziyabehlula bona wena uzamela ukuthi zingakwehluli wena ngoba ufuna ukuthi kubonelwe ngawe. Sake safunda ukubonelwe ngathi nathi sisebasha. Sasi strong ngalendlela ukuthi nezinye izinto obona hayi sesiya exaggerate ke manje sesenza kube kukhulu kakhulu. Sithi ke thina hayi akufuneki ukuthi nje ushade noma ushadelwe ungakafiki ku40. Angithi yabona sokama extremes lawo. Sokama extremes lawo. Sizama ukuthi sithi siyegora ufuna sibonakala siyawazi uyiphatha sesibe no 40. Unfortunately, circumstances worked against us. Akwangenzeka lokho kodwa khona abanye bethu engathi mangikutshela ngabo abanye bazithi hayibona bayibamba hayi sehla staff thina savelelwa izimo endlela ezibakuthi hayi cha iyagijima lenqola asehla staff endleleni. Ngagcina sengiganwa ngina 25 yabo instead of 40 lo waya ekushoyo. If I may ask, siyaxoxa nje nihlekani. Njengoba ngishilo nje ngikhulume kahle kabi. Yazi ngikhulume kahle kabi ngathi circumstances izimo zasekhaya zabangela ukuthi kubonakala ukuthi hayi ngiyafuna ukugijima le nqodo isalwe sima sihleli sodwa ekhaya siyagula sibe sibasa sibedlela kwabona hayi angathi ngehla staff ngadudulwa isimo sangikhipha imoto igijima kwaba kanjalo. But in a nutshell ngangifuna ukucacisa ukuthi into ye-character ehamba phambili ngaleso sikhathi ukuziphatha okuhle bakhulume kahle abantu ngawe ekhaya endaweni ohlala kuyona esikoleni emsebenzini beyisimo esinjengaleso. Usho lokho mayisho njalo athi ngisho nangefaith imbala nangokuhlanzeka. Ukuhlanzeka la usebenzisa igama lokuhlanzeka alikho ambiguous ngesingisi ngoba uthi purity kodwa ngezulu ne-ambiguity in the sense that makuthiwa ukuhlanzeka silithatha kabili la lisho purity kodwa thina sihlala kabili shizina nokuhlanzeka nje enyameni nje uhlanzeke nje cleanliness yabo cleanliness nje bona iba umuntu nje geza nje gcoba nje konje angakhulumi ngenqakala nisayazi senifake icathulo thina senifake icathulo sinako kuyinqakala ngoba icathulo zazingekho kodwa kufuneka lapha unyawo lwakho luthi malu brown bese kuthi lapha ya kukhanya lapha kube kuhle khombisa ukuthi uyachopha lapha ngiyakho koze kube khona amagama athi khona amaqhathanzipho khona amagcokama ayiqhamuka lapha ekutheni nje uyabona nje bonakala nje awukho clean ngaphakathi kuphela
lo buklini bakho bangaphakathi have permeated into the outer body kanjalo. Now in so doing kufuna sibuka abazalwana ababili abasha abaseBhayibhelini. Asizowafunda amavesi abo kodwa sizokhuluma indaba yabo ngoba niyayazi. Let us look at Samson, for instance. Uma kaSamsoni noma kaSamuel, there's something common in them, in the sense that basebe badala bengabathola abantwana baze bayibizwa ngokuthi inyumba, they are barren. Shothi ngamanye amazwi abanikiwe inzalo umthetho wabo bobabili. Now bobabili bazalwa in a miraculous way, in the sense that ngala kuSamson kwafika ingelosi ifika kuma wakhe izothi uzothola umntwana womfana. Yayisimnikeza ke izinto zokuthi this boy is going to be a Nazarite. It means ukuphila kwakhe konke kuzoba kuNkulunkulu. Unikelwe kuNkulunkulu ngesimanga sokuthi uNkulunkulu ufuna ukuzomsebenzisa. Kwathiwa kuyena bazali bakhe ingaki suke impuco ekhanda, kufuneka ukuthi angagundi ekhanda. Ngiyacabanga ukuthi seniyazi ke ukuthi iZayoni kanye noShebe bakuthathaphi lokho basabambelele lokho ukuthi ingakho bethi bamaNazaretha nje, translating lapho ukuthi eNazarite. UbuNazaretha kusho ukuthi uhlukaniselwe uNkulunkulu. Makuthiwa iNazarite uhlukaniselwe uNkulunkulu kusho ukuthi nje ubhebhenene nje wentshebe isihluthe ekhanda and so on, as a sign ukuthi wena uyiNazarite awuzwe. Kanti that was given to Samson specifically, not to all of us. Singayishiyela nje inwele zethu ngoba siyayithanda, singayigundela nje ngoba siyathanda, because we are not bound by kwakunikwe specifically uSamson, hayi thina sonke. Now uSamson was endowed with power, wayenikezwe amandla, kwathiwa amandla akhe azohlala einweleni, hayi awethaweke einweleni. Siyayishiya njengoba siyayithanda kodwa awekho amandla einweleni kithina. Akekho umuntu ozosibuza ukuthi awugundi ngani nokuthi ugundeleni ngoba asibone uSamson thina. Specifically yena kwakusho njalo ke. Number 2 kwathiwa kuyena into nje nomvini phakathi, ama-grapes, ama-raisins, iwine ungalithinti. Akushiwonga ukuthi akugundwa, kwakushiwo kuyena. Akushiwonga ukuthi akuphuzwa, kwakushiwo kuyena. Akushiwonga ukuthi awadliwa ama-grapes, adliwa ama-raisins, kwakushiwo kuyena. Ngesimanga sokuthi i-assignment ayinikwe yena uNkulunkulu yayisho kanjalo. Uyabona lezi zinto kuthiwa akangazenzi, hayi bantu bakithi hayi ziyahaleleka. Yahaleleka nje mawubona abanye bekwenza lapha ya uzuthi wena hayi suka uphi yena lo uNkulunkulu wathi angenziwa, because khona lento ethi you must conform, funeka uzilinganise ube njengawo wonke umuntu, ube sestandardini. Kwabakhona istyle la kwa siseyingane, hayi manje la kwakuthiwa khona ufuneka utebhise ushaye ibhuluku ebela bese ufaka izandla, usifaka izandla emaphaketheni uthi mawuhamba ubonakala ya umuntu akhohle uthi sekusesotweni athi uyahamba nesithi hayi isesotweni la kwenziwa lona. Yindaba na conformity, ufuna ukulingisa bonke abanye abantu ngoba nakho kuhle kuyathandeka. Kona nje mosibabone behamba lapha ngathi baxega amadolo ukuthi ngathi bamakhompyutha ngathi baxhunywe kugesi. Ngawuzuhale ukuthi nami sengathi ngifuna understand ukuthi lezi zinto ezithanisha i-character akuzona izinto, izinto ezihaleleka ukuthi hawu ngihlala. Abanye baze bakubuza ukuthi akusulemandini
kwathi kuthiwa uthi uyaphila nje wena umntaka ukuthi ngipama kancane unayo inkonzo imizwa nje wena ngoba wonke umuntu onemizwa kanti unikwe specifically ama-instructions wena balungile abanye bakwazi ukuthi hayi wena ngoba wena unikwe lezi zinto zamhlula uSamsoni ngifuna sibuke izinto ezimbili futhi ngabo bobabili uSamsoni kanye noSamuel bazalwa nje abazalwa sebadala abayinyumba. They had specific assignment abazozenza okusho babezalelwa isimo esithile ababebekele so epurpose. Amen. Lo kwakungesikhathi uSamson kwakungesikhathi ehlupha amaFilister ebahlupha wasezalwa specifically ukuthi akazokhulula abakwaIsrael emaFilistini. Nalo iassignment yakhe uSamuel wafika khona immoral decay should kongaziphathwa kahle nje enkonzweni ngaleso sikhathi to an extent ukuthi abafana baka Eli ngamanye amazwi abafana bakhe wepriests okwakuyibona babe receiver imhlatshelo yabazalwane angithi imhlatshelo inikezwe kuba priest beyibona abakubusisela bakwenzele yonke into laba ke oqala nje there was a specific instruction njengoba izinyama nje izoshiswa umnikelo wokushiswa lo umthandazo wabazalwane lo but wena njengompriest you are entitled to some portion of this flesh, not the whole offering, but some portion should khona icubo zabapriest okufuna ezasethempelini njengokuthi ngenisani umnikelo ngenisani umhlatshelo endlini yokukholwa khona seyifikile khona lapho imhlatshelo yokushiswa yayinendlela yokwenziwa ngayo. One nje ayifakwe emlilweni njengoba kuthiwa umnikelo wokushiswa nje ayifakwe emlilweni asha amafutha lawo okuwona azoba umnikelo kuNkulunkulu bese wena ke mpriesti ke usungacwesheza ke iphathi ethile yayikhona iphathi ethile sika kule phathi kodwa yisike amafutha nje binamafutha nje anikwazi ngibrani awu angithi uthi mawubra phela amafutha abanguthi umlilo uthi uzuthatha amanzi wenze nje kokuthiwa mase kusuka amafutha ke lawo ke akhona usungasika ke wena kule portion bavele bona bayisike bengakayi ukuyifaka emlilweni should badla against izwi laNkulunkulu elithe bona abaqale bashise kuqala kusuka amafutha bayi. Number 2 kulamakhosazana ayeza ezoletha imnikelo asifani sonke phela asibabi sonke khona nipawupete phela khona nibutubutu nje khona namakhofukazi angithi uyakhona namapetshisi angithi ngikhulumela kwetsheni izwayo balibona hawu lela petshisi engathi lidinga ukukhiwa kodwa khona enkonzweni lo amakotshana engathi mangithi izwakale lento abayiphethe neze kahle sebeyasaba abantu kuzoletha iminikelo manje kubona ngoba bazohlangana nalento lamadodana kaEli kusho ukuthi there was sexual immorality, there was spiritual decay eyayikhona ngaleso sikhathi. uSamson uza nje has come ukuthi azo-addressa lesi simo to cleanse indlu kaNkulunkulu. That was his assignment. That is why wazi wokufa into enkulu kuSamson wokuthi kaSamuel ukuthi wayilalela ukusho kaNkulunkulu, waqala wangamuza uNkulunkulu ekhuluma kuqala, wafundiswa ukuthi uNkulunkulu uyakhuluma, wafundiswa ukuthi uNkulunkulu uyalalelwa. Impilo yakhe yonke ke mayivelelwe isimo ethile athi uNkulunkulu ayekhona. Kwala noma sebekhala bethi bafuna inkosi, bathi no
sebefuna inkosi athi bayeke abalwi nawo balwa nami. Ngamanye amazwi, he used to consult God before taking a decision. Wayethintana noNkulunkulu. Leyo nto yamenza ukuthi kwaba khona i-affinity, kwaba khona ukuzwana, kwaba khona ubumbano phakathi kwakhe noNkulunkulu ngenxa yalokho. So i-character yakhe yayitik kuNkulunkulu ngoba wayenza lento ayitsheliwe. Lo manje uSamson uyatshela kuthiwa iwayini ahlangani nawe, izidumbu ayihlangani nawe. Akushiwo ngokubona bonke laba abantu abangahlangani nezidumbu, kwashiwo kuyena. First thing nje, lamaFilisti okuthiwa kuyena akangayo amaFilistini, wabona intombazane enhle kumaFilisti. Hawu, lamaFilisti okuthiwa yilwa nawo wena, usubona intombi lapha emaFilistini. Angisho lutho naye ngiyasho kodwa angisho lutho. Angisho lutho. Ukuthi zinhle, zinhle lapha ngaphandle wena uyafutshela uma ngaba uyibona mina sekaze ngayibona zinhle. Ngiyabona. Ngabona nje bona mase zathi isihlathi lesangabu natural. Sangabu natural saba nembadlana ephiki, saba nembadlana ebovu. Wayesefaka onoxhongo, yabona lezi zicathulo lezi zihambe emoyeni. Yabona lezi zicathulo zonoxhongo. Kanje style esithile. By the way, mntaka Sibisi, kwakhona istyle sethu sangaleso sikhathi saleza inwele lise saseyidaya sizithi nami nginaso ukuthi anisibonanga angasidisplay ngodongeni, angenanga nokodongeni isikole angangisenwele njalo. Now inwele lise ikhona zazihambisana no bell bottom. Kodwa mina ngangawufuna bell bottom, ngangishaya useni ukuthi sekubell bottom ngithi uncinza kancane. Bese ufaka izicathulo ezamagqizolo laphana ezinama-heels amakhulu. Ngesikhathi uhamba, awuhambi njengawo wonke umuntu oxhathazele nje. Uzolinyathela ibhlungu njengoba likhwaphuzela. Ufuna ukuhamba kanendlela ulidedele lithi. Isitayela saka leso sikhathi. Well, noma ngingasabona ukuthi ngangikwenza cha ngangigqoka impela nje ngaleso sikhathi. Ngoba kwakusesitayeleni kakhulukazi njena kwakukhona ngisho namasuti akhona wena angenamaphakethe nje namabhuluku akhona enamaphakethe ala ngaphambili la amabhuluku apha lingekho la eceleni nje balila ngaphambili nje awufaki iduku awufaki lutho ngoba ubuhle balo ukuthi libe plain libe nje lungaqumbi. Amanye ke bese beyarobha ke bathi bewafakile amaphakethe lawa ngezofaka lo bese befaka amanye la eceleni ukuthi uma ufuna ukufaka izinto ufake la eceleni ukuthi lingaqumbi libe inline ukuthi masuhamba ngalo. Ngifuna ukuthi ngithi khona izitayela ezikhona esikole uyazikhetha izitayela nawe esingayithanishi character yakho. Ubona ukuthi I can compromise this ngoba ayinabo ubunuku ba spiritually, ayinabo ubungeke kubukeke kahle. Sikhula thina kwakho street ngale ndlela ukuthi nje ungafaki ngisho uvaselini emlonyeni intombazane kodwa ufuna ukuzamana. Kusho ukuthi uyalutsha. Mawuke wathi ufaka amacici nje impela lawa ya. Baba ngaleso sikhathi nomama bawadonse neindlebe zakho, bawadonse neindlebe zakho ngoba kwakuthiwa nje izwe nezibuko oyifaka manje uyafaka okufaka lezibuko lezi inkulu ezilapha ungafaka lezibuzo kokuthiwa oh my make me nice khona izibuko okuthiwa oh make me nice ezazifaka ngaleso sikhathi. Ngisafuna ukubona amamazawathi kokuthiwa amamazawathi khona amamazawathi cha ngesimanga sokuthi babezama ukuthi bathi musu kuba so attractive to the world. Siyandedela nje nifakela amaciceni phela nani ngoba siyamethemba uJesu wenu cha senikhulile seniyazi ukuthi you make yourself beautiful not for others but for yourself. Amen. But otherwise lapha wakuqhamuka ngaphandle kuthiwa nje yey nimiswe lapha ngaphambili khona nje ngoba nezinwele ezidayiliwe wele kuthatha isibuku isikele kuthiwa bekhona isiphambano esidwetshayo lapha bese ziyathathwa inwele ngoba abanye babeyithatha bayiphindise ngaleso sikhathi. So
lo ke wanikwa specifically wavele wathanda intombi ezinhle zamaFilister. Ngesikhathi bethi abazali babo, hayibo, akathathwa umuntu wezizwe, kuthatha umuntu ngaphakathi, ngoba sikhona sokuthi nje ngiyayithanda, hambani nongithathela yona. Bahamba nabo bathi inkosikazi yakhe sokwenze njani. Now on the way, angazi abazali bakhe basebekuphi, kwaqhamuka ibhubesi leli lincane, wavele wathola akaphethe lutho isikhathi, walidwengula walishiya lapho, wahamba washiya isidumbu. Mayahamba efika lapha ekhomba intombazane kuthiwa nansi, hayi kwenziwa amalungiselelo-ke. Uyafika lapha usedlala nabo manje, kwenziwa ama-rizzles nabo, iphicaphicwana nani. Is one of them now. Kodwa kuthiwe kuyena, you are an enemy. They are your enemies, you are their enemies. Kodwa usenza abangani nabo. Wayona i-character yakhe. Uma lize lithi iBhayibheli kwakuyisu likaNkulunkulu leli ukuthi ake uxabana nabo. Isu likaNkulunkulu laphela la. Mayise babulele senza yonke into esenza yonke into. Usebuya uthi ngizolanda unkosikazi wami mina. Wayengafanele besabuyela phela. Base bekhombisile labantu ukuthi hayi, they are not friends, bayizini. Waphindela wayakhona. Wathi hayi phela sabona uhamba sasesemganisela umuntu. Wathi wayithanda impela nje amaFilister adle wayilwela walwa nje impela nje wazofaka impisi lezi wayifaka ihlonti. Understand ihlonti? Wafaka ihlonti phakathi kweminwe yabo, wabeka wakhanyisa, zashisa amasimu waphindela khona. Asikeke ke lokho kasithi ke that was part 1. Wena ke unama instructions ozothi hawu yini le bese ngiyenza angingaphindeli. Waphinde wazothanda enhle kakhulu kunaleya futhi iyayiletha. Kusho ukuthi vele wathanda amantombazane umthetho wakhe. Futhi lamahle wathanda. Kanti le manje isizombele, isizoqeda nje. Leyayana lesasenzo siyingcolisile i-character yakhe. Le manje sesiyingcwaba. Wavele waba yizwe. Wakhipita aqobolo ukhipita wahlala. A Nazarite. Is a Nazarite. Umuntu ukhulumile uNkulunkulu naye nabazali bakhe izelele wazohlala intombi yamaFilister khona la evini. Now into enziwa uNkulunkulu was fair with him. Akashoti ngoba nakusuhlala nentombi la endlini. Ngizobe sengiyakuphuca amandla. Waqhubeka namandla ngoba na. Wathi makuthiwa no amaFilister phezu kwakho. Wavuka wagqoka waya khona zenzeke imanga. Ngoba uNkulunkulu umnike kanjalo. Zenzeka imanga kwazi kwafika izinga lathi uNkulunkulu. Hayi sekwanele. Manje sekwanele. Kwaphuma amehla akhe, kwasuswa inwele zakhe. AmaFilister lo muntu wayethi mayiqhamuka amaFilister abaleke wonke abaleke aqhamuka amaFilister adlala ngaye manje dansa. Character yakhe imoshekile. So i-character yomuntu la ekukholweni is very important. Amen. Akukona ukusindiswa, ukuhlabelela amakhorasi, ukuba sekwayeni, ukuba uMC, ukuba yini nje banizeni, kodwa all those must be accompanied by a clean character. Amen. Lezo zinto asihambe nokuziphatha okuhle, uziphatha okufanele abazalwane. Lize lithi iBhayibheli kokunye uma ufuna ukukhetha uzube sesihlalweni iba nodumo oluhle. Iba yaziwa kahle endaweni ethile kuthiwa oh kanti lowo hayi namathela kulo kuthiwa yini yona leyo. Ungabi wini yona leyo ke na. Yilento ke sho umpostoli Paul enatshela kuTimotheo ukuthi hayi akungabi bekho umuntu odelela ubusha bakho kodwa iba isibonelo, iba ne character enhle. Ngamanye amazwi sifundiswa i-character
iBhayibheli libeka ama-characters amabi nama-characters amahle ngoba liyagxeka lenzela ukuthi sibuke ukuthi akuziphathwa kanje kuziphathwa kanje. Yingakho ngibabekile laba ngababeka baba-parallel ubani uSamson kanye noSamuel ukuthi babezalwe ngendlela efanayo ngendlela emele baphiwa lokho abaphiwe kona, kodwa phezu kwalokho wabamba uSamuel wahluleka uSamson ekugcineni. Into engiyithandayo ke kuSamson akavumanga ukufele konini. Wathi mala ephapha zamsiza lezi zinto ezamehlela, wasizwa izona, waseyafunda kuzona, waphindela kuNkulunkulu ovuma ukuthi cha ngibe weak, ngihlulekile la nala, just give me my power back just once more. Ngifuna ukudemonstrate wenza into lelanga le ayizalelwa wayenze ekufeni. Kwaba kuhle kuyena ukuthi at least ugcine kahle, ugcine enzile lento ayevele ethungela idakazi wenza, wawabulala amaFilisti. Angikwazi amaFilisti asempilweni yakho, angikwazi. Ayakuhlasela amaFilisti ngayo yonke indlela, akuhlasela ngayo yonke indlela, ngendlela yokuthi uthi usibambile isimilo, usibambile ubone isiphunyuka phambi kwakho. Yini eyahlula uSamsoni? Wahlula ukuthi wadayiswa imizwa yakhe. Uyazi ukuthi siyabazalwane nje iyasidayisa imizwa yethu. Uqala udayiswa amehlo akho. Uyayibona into enhle nje mayinhle nje into mayinhle, whether it is good for you or not, uyayibona ukuthi yinhle le. Futhi uyayibona mayikufanele ukuthi yinhle nje ingenjani ingifanele nami, kodwa uyiyeka khona inhle, uyiyeka khona ikufanele ngenxa ye-assignment oyinikile. Ungasho ukuthi nobonye abazalwane nje, cha, awubona abanye abazalwane, uyilo umzalwane. Umeloko nje awubona abazalwane, umeloko nje wena. And therefore you two party nabo bonke abantu ukuthi what is my assignment? Uyazi ukuthi njengoba ngizela nje kwantengezi nje nginikwe assignment. Njengoba ufunda la ufunda khona nje unikwe assignment. Njengoba usebenza la usebenze khona, so baze basho uyazi ukuthi i-assignment yakho ngisha khona uthule nje. Hayi asingabe ukukhuluma ukuthi phambi kaSibanibani ungazange usho. Uma wathi nje umzalwane oswaziphatha ngendlela ethile, khona ezinye izinto bazibathi awuthi simiyeke lowo. Lesimanga sokuthi bayakwazi ukuthi wena khona izinto ongalungi kuzona. Ngifuna ukuthi kuwena, ngifuna ukukhuluma nathi thina sesibadala, khona ezinye izinto which are good but they are the enemy of our lives. Yabona nje amakhekhe, angeke ngive ngathanda amakhekhe tu, namanje ngisawathanda, kodwa nginalokho ukuthi sengishukela. Angibadedele badla abanye abantu, mina angitshontshe nje ngithi phela. Ngesimanga sokuthi ngiyazazi ukuthi kuyimpilo, kuyi-energy kwabanye abantu, kodwa kufa kumina. Khona ezinye izinto ezimnandi nezenziwayo ngapha nangapha, abasha abakholwa abangakholwa, kodwa ezingekho good for you. You must become selective. Uthi ukhethe izinto ezizokulungela. Yini elungelayo na? Ilungele i-character yakho, ilungele i-assignment oyinikile. Ayilungele ushiya zonke lezi zinto ezingakulungela uyishiye. Khona nempahla uTimothy, hey, yazi yamma kahle le ngoba ifakile lo, yazi yamma kahle, kodwa uthi mawubuka kuwena welibonto, hawu kuze kusho wena nabanye abantu, hey wazi wamuhle yamfanele, uthi uyayifaka wena kuthiwa hawu kodwa batheni kwabantu bathi hey kwazi kwamfanele sekuthi bashona, gadanga lezo zinto, baleka. Ungabaleki ngokamoya kuphela, baleka ngisho nangenyawo. Now listen, akuve kumnandi uku-appreciate-wa. Mase ngikabunani, ngabunamanga ngoswashungana. Khona into ezinselele nento
mina kuwena uma kuthiwa unjalo umuhle. Abasasha abantu muhle bathi ukhu. Kuthiwa ukhulu. Kusho njalo. You are so cool. You're so cute. Angazi kuthiwa kodwa ukukhukhu. Yes, kuthiwa nje we-chips. Cha, let us speak the truth and shame the devil. Akukho kumnandi kuza lot issue about you. Yes. Yeah. Ayishilo ngoba umuhle phela mawumuhle. Ugqoke kahle phela mawugqoke kahle. Yes. Uright mawuright. Kodwa musu kwenza ukuthi akwakhele. Amen. Yabona amakwakhela kuwena akwakheli kodwa. Uyakhela nalomuntu akade nkusho. Uyakuphelezela lo muntu adesho. Yena ubeshiqiniso lona. Mhlambe linjalo nawe uyazibona. Mhlambe nawe uyazibona uthi cha ngempela. Nawe uyazibona ukuthi hayi namhlanje hayi ngiyashisa. Mhlambe uzungaphatheki kahle uma bengasho lutho abantu. Mhlambe uzungaphatheki kahle. Ababe ngasho lutho. Balungile abasho ngoba bashintshe iqiniso nenjalo kodwa musu ukuvuma lo short akhele la kuwena. Ngoba uzokwakhela. Mhlambe vele bekusho ngoba efuna ukuthi kwakhele. Mhlambe vele befuna ukuthi kwakhele. Hayi lalela ngendlebe eyodwa nje ukudedele kudlule. Uzombona futhi emva kokusho abufuna ukuphinda ngakusasa nangelela langa. Ubona ukuthi hayi cha. Hayi lensimo ehlakulwayo ifuna ukutshala. Hayi ufuna ukutshala lensimo ehlakulwayo. Lithini iBhayibheli na? Saphani njengenyoka kodwa Thank you. Ngiyathemba isifundo singenile. Sizwakele isifundo sethu ukuthi hayi cha. Asogada iassignment esinike yona. Asigade character ukuthi ayibe yinhle. Mayiba yinhle it must be in line with the Bible. What the Bible teaches. Imbeke ngamabomu Samuel kuze sithathe okuthile sikuthatha kuyena. Imbeke ngamabomu futhi no Samson kuze sithathe okuthathekayo sishiye okushiyekayo kuyena. Inkosi yomse manibusisi.